Somebody bafowethu eLondon onibingelelayo uSkheqe usenzo wakabiyela enkandla kwesawashezi igama lomuzwa lithi sempezi manje bafowethu ngijabula kakhulu manje kule ndawo sizoseka ubhuti uStebi Inkosi Yamagcokama enza umsebenzi omuhle kakhulu bafowethu ngiyajabula masiba ngaka sizoseka umsebenzi wakho omuhle wenzayo ngiyafisa nje sisupportane siqhubeke siye phambili njalo futhi sibambisane njengamaciko omculo wesintu ngibonge. Next customer please. 6 ay Select Africa TV hora lenjabulo kusesenjalo bafowethu ngihleli noSkheqe. Next customer please. Bhuti wami sawubona. Uyetwalala no wayifunda khona Ho ayiboshiwe injalo yelizayo ngiyohlolwa sanibona ngibingelele abe Selector Africa TV obabingelela uSkheqe usenzo kabiyela enkandla emachubeni nginibingelela ngila eLondon yeah bhuti wami siseLondon sizokwenzani bhuti wami la la eLondon sizoseka Inkosi Yamagcokama sizoseka ubhuti uStebi ofike kabe endimeni owenza umsebenzi omuhle so sithe uma la eThekwini njengoba thina siyabahlali bala sihlala la eThekwini ngathi angibe seduze nami ngifike ngimese kubhuti emsebenzini omuhle wenza we-DVD asishuthela wona yeah bhuti wami balindelene abantu uyongena manje lapha ngaphakathi yini uziphi ingoma abafathele zona mangena la ngaphakathi kuzoshuba kakhulu ngizofika ngithi kuwe baba ngiyazendlala ngithi bonke ngababeka isandla babehlukumeza umoya wami ngithi mase ngingaphakathi ngithi uyithola la wayifunda khona mase ngiphuma bese ngithi next customer please uyabona mfowethu lezo ingoma zakho uyithola la wayifunda khona next customer please bhuti wami ngiyayithanda kakhulu lezo ngoma hayi siyathokoza thank you very much ama CD mfowethu waphetha khona ama CD yawo nawo
Ama-CD angisenawo bayawahwitha ngapha nangapha sebawahwitha phela. Uyadayiseka futhi. Kuyadayiseka kakhulu. Asibabonge mfethu abalandeli kakhulu. Abalandeli bamaskandi uzusaba uvela ungazi ukuthi uzobonga uthini. Enye into bake bayenze ungazi noma bayenziswa uthando noma sebenziswa ukuthi abafuna ukubona into yabo ifa. Indlela abasiseka ngayo iyathusa kakhulu. Nami i-album yami yokuqala le kodwa okuningi okwenzekile kuyothatha isikhathi ukuthi ngikukholwe and angazi ukuthi why besupporta kangaka. Nje angazi ngabonga ngithini kubona, la sikhona yibona sisakude futhi ngenxa yabo sizobenzela umsebenzi omuhle. Babukeli be-Select Africa TV, insizwa bafowethu isezongena la kusazoba mnandi, izothi next customer please ithi uzoyithola la wayifunda khona. Eziningi bafowethu ingoma kumnandi bafowethu la sise-London kaMashu ziyakhipha kakhulu bafowethu kusazoba mnandi. Siyabonga bhuti wami. Siyabonga kakhulu bhuti. Thank you very much. Select Africa TV sila kaMashu bafowethu eLondon. Ngiphethe uMalahleke manje, Malahle sawubona bhuti, ngicela ubingelela ababukeli emakhaya. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya, ngiphinde ngibingelele nabafowethu be-Select Africa TV ngokukhethekile. Obingelela abafowethu uMalahle wakasibiya enkandla oyiculela umaskandi nje. UKwaMashu vele wayidumela ngoma kaMashu. Lokho ngeke sikufihleke. Hayi mangafihlo wakho. Sila we Malahle mfowethu ziyakhipha la kaMashu. Sizokwenzani? Tshela ababukeli emakhaya. Hey bafowethu sihlangene kwaMashu, ngoba sihlangene kwaMashu nje sihlanganiswe Inkosi Yamagcokama, uSicebi umfokadlamini, ushutha i-DVD yakhe. Okay namhlanje nje sizobuyela ku-ex yakho ulalele. Uphinde ubuyele ku-ex yakho usubuka ku-TV ke manje yabona ngokusemthethweni into ezimnandi kabi. Uma usayithanda vele ubuyele kuyo into ezokwenziwa. #sibuyela ku-ex yakho, #buyela ku-ex yakho. Bhuti wami kuhamba kanjani siphuma kwi-lockdown kunzima impilo mfowethu balindelene abantu ngoba phela nali nephasika mfowethu selila balindelana abantu. Hey mfowethu ngizoqala nje ekwehlala ngezantsi ngithobe. Bafowethu le lockdown lena ayibanga i-lockdown kuphela kodwa kunabafowethu nodadewethu nobaba bethu nabahlonishwa bethu edlule nabo. Kubona bonke laba bathintekile bagcina sebeshwaza ihlobo nabathintekile bagcina bahaqeka basinda. Ngithi bafowethu inkosi ayibe nabo ibabophe ngaphandle linye. Kubhlungu thina sonke ngithi dudu kulomndeni elahlekelwe. Njengamanje siphazamisekile sonke, wonke umuntu onebhizinisi siphazamisekile, nathi emqondo siphazamisekile. Angeke ngifihla nje lokho, isibulela indlela silambile. Yabona into uma usuyazi ukuthi hayi mina ngiyaqasheka ngiyayithola imali. Kuba likhulu mfowethu mangasayithola. Ugcina usucabanga ukuthi kambini engenze ngangisiza uthi uyabheka vele ayikho izokwenza ukusiza oba vele izwe liyavala. Ngiyacela bafowethu ukuthi sibambisane nehulumeni silandele imithetho nemiyalelo abasinika yona. Ebese ke senze into eyodwa. Singakhohlwa ukuthi kubalekile ukuhloniphana nokuthobelana nokucolelana nokuthandana ngoba ngaphandle kokuthandana uMalahle ngeke nimbone kusasa. Ngaphandle kokuhloniphana nani ngeke nibone kusasa. Into ezokwenza ukuthi sikwazi ukuya phambili, sikwazi ukunqoba lento eyifika ezinye nezisiphatha neziphula umoya. Sizoyenqoba sibambisene simunye, sithobelana hloniphana. Yingakho ufuna noMalahle umbone la namhlanje. Yingoba uyamhlonipha omunye umuntu, uyamazi omunye umuntu. Nani mfowethu ngoba ulapha nje, yingoba niyazi ukuthi uthando lubalekile. Yonke into isuka othandweni kuze kube mnandi. Mfowethu siyabonga kakhulu, kusazoba njalo sikhona la abafowethu kwaMashu. Lensizwe isazongena estage izojabulisa abantu, kusazoba mnandi. Sithi #buyela kuyini kwi-ex yakho. Thank you very much mfowethu. Dakho ke mfowethu siyabonga. Sibamba bukhoma sika Mashu, Select Africa TV, ihora elenjabulo. Manje ke ngiphethe inkunzi malanga bafowethu, insizwa ephusha kakhulu abaculi. Lensizwa le bafowethu isebenza nomdumazi. Ngiphethe bhuti wami sawubona mfokamthembu, kunjani bhuti? Ngiyaphila mfowethu, njani? Ngikhona mfowethu. Ake sizokwenzani mfowethu la? Ake usibikele ababukele emakhaya sizokwenzani bhuti la? Ake ngiqale ngokuzethula. Umhle ngemali lo wakaMthembu odabuka Olundi osebenza no DSD nomdumazi. Silapha kwaMashu emcimbini Inkosi Yamagcokama lapha ezoshutha khona i-DVD ezophuma ngomhla ka-1 May. Bhuti wami usebenza nomdumazi no DSD. Kunja usebenza kakhulu no DSD manje usonomdumazi futhi kakhulu and siyabona mfethu amandla akho. Kunjani ukusebenza nabaculi? Sinjani isimo?
Ukusebenza namaculi mfowethu mangikhuluma iqiniso akuyinto elula into edinga uthando ukuthi uyithande ngoba ziningi izinto obhekana nazo engase zikuthena amandla uma uze ngokuthile ungezile ngothando. Akuyona into elula. Umculi kufanele esebenze eqashwe. Yes. Umculi kumele edlale emsakazweni. Kahle kahle umculi kufanele ishintshe impilo yakhe mase umculi. Ngoba ukucula akukona ukucula kuphela, ukucula kumsebenzi. Uma izinto zakho zikhambela kahle akukho okunye okwenzayo. Yonke imali uyayithola uphila kahle futhi nomndeni wakho uphathe uphile kahle. Mhle ngemali mfowethu mfoka Mthembu usebenzile kakhulu no DSD and manje ususebenza nomdumazi engiyibona ngathi usebenza nomdumazi kakhulu. Abantu emangithi ngiyangena kuma social media ngiyengibone bekhuluma izinto abayithandayo noma bethuka ngiyazi kule mboni yethu uthola ukuthi abantu bayikhulumela umathanda. Ungathini kubona bhuti wami ngoba ziyakhala mfowethu lapha? Ngisebenza no DSD. Yes. Into ebewumehluko kube ukuthi esikhathini siphambilini bengisebenza no DSD as induna. Yes. Okuthe mase ngisuka sengishiye ebuduneni kube nokubadida abaningi bebona sengiqhama kakhulu kumdumazi. Kumdumazi angiyona futhi induna kuyena. Umphathi wakhe. Ngisebenza naye as manager yakhe wonke umsebenzi wakhe sosebenza naye ngisho eqashweni yemini eqashweni naye ku DSD same thing futhi uma kunokuthi khona umuntu afuna ukumqasha okwamanje usaxhumana nami angakaluza ushintsho ngoba sikhuluma nami benenhlanhla njengoba sikhuluma nami namhlanje kade ngikhuluma naye. Yes. DSD okhomba ukuthi udlelane kusebuhle. Abantu abaqonda ukuthi anixabananga no DSD futhi ayikho into mhlambe enihlukanisile nani sasebenzisana. DSD ingane yakwethu. Ngisho ngisiye sibizana ngabafowethu. Akukho kusihlukanisile, akukho kusixabanisile. Into edida abaningi bebengazi njengokuthi nginduna ngimpromoter. Okay. So mase kukhona omunye umuntu osebekiwe ufuna ngidede iTube ukuze ngaphazamiseki kube yena owenza umsebenzi wokumpromoter mina ngimfunela umsebenzi. Kumdumazi ngipromoter ngiphinde ngimfunela umsebenzi. Ingakho kubonakala ngathi sengikhuluma kakhulu nomdumazi ngoba ngipromoter nakuyena. Bhuti wami siyabonga kakhulu mfowethu sizosupport Inkosi Yamagcokama besithi la bengithi kwabanye abacule bengikade nginabo la ngishama interview ngithi #buyela ku-X yakho sizoyiphusha intwana namhlanje. Akukho kuyo umfana ucula kahle kakhulu lo. Ikusasa likaMaskandi uyakude. Asingingabazi ukuthi uyakude lafana. Inkosi Yamagcokama. Njengoba izokhipha iDVD kungakuhle ukuthi siyeseke ngeqiniso. Siyeseke nje ngeqiniso sithenga original ukuze nemali akayisebenzisile ehambela indawo eshuta ibuye. Kubhlungu ukhipha imali bese ngabuyi. Muhle ngemali umfoka Mthembu bafowethu silaka Masho eLondon iSelect Africa TV insizwe vele yafika nje ngase ngithi ngiyithathe ngibekela iduzane. Select Africa TV siyabonga bafowethu kusezoba mnandi sisakhipha sikhona la bafowethu noma ngathiwa wena ukephi wena woza la sijabule sonke. Bhuti wami siyabonga. Ngibonga kakhulu bafowethu nawe ufika kwenu ukhombisa khona ukuthi ninothando lwaMaskandi nalapho kufanele sinibuke khona kufanele nisazise ukuthi iTV itholakala kanjani ukuze sikwazi ukuyibuka siphinde siyipromote ngoba into esekuMaskandi idinga thina ukuthi siyithande. Sithi nje Select Africa TV uyasubscribe abafowethu izinto zethu hleze usibuka nje ngoba ngikuphathele nje nazi imanager ade ngiphethe oSkheqe abaculi bafowethu bekumnandi kakhulu uvele nje uthi Select Africa TV uvele usubscribe uhleze uyibukela ihora lenjabulo kube mnandi bafowethu siyabonga bhuti wami ube right. Ngibonga kakhulu. Thank you very much.